Ngena sesi. Sanibonani. Yebo. Yebo ma. Njani? Siyaphila sesi unjani wena? Ngaphandle nje komsindo wesizwe ebusuku. Ngazile. Ekseni kangaka izindaba. Awushintshe. Phindi akukhulunywa kanjalo nabantu abadala. Futhi amusenzele itiye. Itiye nayo lezi ndaba angifuni. Awusho-ke kwenzekeni izolo ebusuku? Hey, sesi, awazi. Ilama girlfriend wakhe futhi. Bekashaya omunye wabo. Angazi ukuthi lo mntwana ukufunde phi uphakamisa isandla. Ubabakhe uze washona engakaza ngishaye mina. Hayi, mhlawumbe stressa indaba zokungatholi umsebenzi. Usho njalo? Aze aphuze kangaka. Ajike ashaye nabantu. Phela stress singakwenzisa into enkulu kabi. Ya sesi yazi ngenkathi naye esebenza ube ngayilethi imali la endlini. Angazi noma isishayo yini lesi. Manje imali yophuza uyitholaphi ke? Angazi sesi. Ngiyabona unika yiwo lama girlfriend wakhe. Ntombazana manje. Ya. Uzwile ngomazondo. Ngomazondo. Kwenzakaleni ngomazondo? Hayi liphi itiye phela. Angithi uyamazi uphindi sesi. Qhubeka. Uyazi ukuthi mina izindaba zinokungidlula. Ngingazizwa ngubani ngaphandle kwakho mngani wami? Phela kuthiwa umazondo njengobumnyeni wakhe aqeda unyaka eshonile. Sekathandana noNkosi. uNkosi yena yedwa. Yena yedwa vo. Hawu, umazondo emdala kangaka. Uyazi ukuthi uyintanga yami uma engangidluli ngonyaka owodwa. Ziyenzeka zinjalo. Hayi bo sesi, hawu. Ya. Yeah, okay, kusasa. Okay, thank you. Bye-bye. Ngiyabonga Betty. Angibizela umntana. Yebo. Ngibita mnumzana. Awusha. Umamgeli isikhokhile isikweletu sakhe last month. Cha, use imali yakhe isabambekile emkhathini mnumzana. Utile nanamuhla ekuseni wafika sasingwa, ibisi kanye nemacanza mnumzana. Yazi sekweleta 520 rand. Ubelo kuyeza la izothatha izinto engabhadala. Umngani wakhe uMazikhali yena. Hayi uMazikhali no right akakweleti. Utile itola tocicisa sikweleti takhe wabhadala 120. Bona le ndaba yesikweletu yofuna ngicabangisise kahle. Abantu bafana noMamGladys, uma beqhubeka benza kanje, sizoba le story. Mnumzane shem.
Bengicela ukuthi umbekedelele mamClaris. Yamata umfelokade, uhlala nemndeni leminingi. Baphila ngemali impesheni. Ngiyacela mnumzane. Umazikhali nangu umfelokazi. Kodwa ikhona imizamo ayenzayo njengokuthi uthengisa amakhekhe azofita ifamily yakhe. UMamGladys, phela konke yaziyo ukuthi agijime lokhu silonke leli sapha izindaba. Uma bekuthiwa uthola 10 rand, ngomuntu oyedwa nje ahle bangayo. Ngabe sikhuluma indaba yokuthi unamamiliyoni. Strike! Awuboni ukuthi u12 ushayile. Wena usalele. Vuka, strike! Vuka vele. Ngifuna ukukhuluma nawe. Strike mntanami, ngiyazi ukuthi kunzima kanjani ukungasebenzi, kodwa lo suyenza yokuthi uzibulalise ngotshwala ngalendlela. Cha. Mama usangiphuzi njalo. Khona uphuzelani kwanhlobo. Yini ikhulise kahle kangaka nganise enkonzweni wena nabodade wenu. Okay, ma ngiyezwa. Bengakubizelanga lokho. Ngizwa bethe Carnival City bayaqasha. UNomsa indodakazi kaMazondo usebenza khona. Hamba umnika iCV yakho. Ma, indaba ezinhle phela lezo. Angisachithi isikhathi ngiyomnika khona manje. Oh, ima. Ngitheka umdobo ungahambi. Idla kuqala. Mara kula bafana yinkinga lapho. Mara kuyafana nje nazo legunyaza amantombazane lezinto ezibaleka ukupheka le. Awona fana bengithengena nkunzi yami ngangena pichami ingane zangibamba left and right ngabe usitshela manga ile story lesana lesishayela so akinjuthi akunamanga akinjuthi just la just akela nje people le lami thama lami nje bavale weekend bongcwaba isihlobo kanje nje mara awunama sina sira sonta indle yami I have an idea.